Ibithe sasimazi uNkulunkulu ophilayo. Sihlushwa khona uNkulunkulu wayesiyakhumbula ukuthi mina abantu bami abaseGibhithe labantu bayakhala ngokuhlushwa. uNkulunkulu wasethi uMoses, Moses ngicela ungikhiphele abantwana bami. Mangikhiphele abantwana bami ngifuna ukubayisa ezweni engabathembisa lona. Lelo lizwi uNkulunkulu walithembisa ubaba wabo uAbraham. Wathi bazobe isizwe esowanda emhlabeni bazohlala ezweni laseKhenani. So uma uphuma ku-Israyeli kuphuma abantwana bakaNkulunkulu imessage kwakuye abantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngakho ngithe namhlanje ngikhuluma nabazalwane. uNkulunkulu ke unezinto azibonile emhlabeni eziphambene naye. Ezinye zazo ebezibhekene noIsrael ngalesa sikhathi kwakukhonza amadlozi. Hallelujah. Endleleni uNkulunkulu uthe uma uIsrael uzophuma ufike lesithembiso uzofika endaweni la khona kukhonza khona amadlozi. Uthini uNkulunkulu kuleso sizwe? Incwadi kaDuteronomy 18 esizoyifunda. Namhlanje ngikhuluma nabantu abamukela uJesu. Uthini uNkulunkulu ngedlozi? Uthini uNkulunkulu ngabantu abangasekho? Ungalimali. Uma kukuthi wena usakholela kulezi zinto, kodwa ngishilo eqaleni ngathi le message akuyona yakho, ngizokhuluma nabazalwane abasindisiwe. Chapter 18 from verse 9 to 14. Kusenhlizweni yami kakhulu bazalwane. Njengebandla likaNkulunkulu ukuthi sibe yibandla bazalwane enamaBhayibheli sonke. Hallelujah. Starting from ama-teenager to abazalwane bonke. Jesus. Angifuni ukukhuluma labazalwane kube ngathi ngikhuluma into engekho. Ngifuna ukuthi mangiyikhuluma lento ubuyibuka. Be confident. Right. Uthini uNkulunkulu ngedlozi phezulu kwabantwana bakhe? Verse 9. uIsrayeli lo uyahamba endleleni uya ezweni lesithembiso. Uthini uNkulunkulu kuwo? Right. Deuteronomy chapter 18 verse 9. Verse 9. Yes. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Right. Ayikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Okay. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe. Okay. Noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imhlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphotho, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazi. Ngokuba yilo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. 14. Ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imhlola nabanamadlozi, kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza njalo. Uthi uNkulunkulu akakuvumelanga wena ukuba wenze njalo. Thank you Jesus. Zonke lezi zinto bazalwane zitholakala kwizizwe ezingamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi Israel uzodlula kulesi